Ke manje, ngiyabonga. Cha, ngithokoze kakhulu nami. Ngaphohlelo ngalezi mntwana wasoSuthu, ngithokoze kakhulu Mageba, sibambisene kulo msebenzi omkhulu kangaka. Ngifisa ukuthi ngicela ukuba ngibingelele uNdunankulu kaZulu, mntwana wakwaPhindangene Mageba, ngiphakamise eNdlunkulu, ngiphakamise Ndabezitha, mina beNdlovu, uNdlunkulu Gwabini, Ndlunkulu Mantombela Mkankosi, ngibingelele umkankosi, abangomama bami, mina beSilo, uNdlunkulu wakwaLinduzulu, uNdlunkulu uMandlovu, uNdlunkulu wasoNdini, uNdlunkulu kaMafo. Ngithokoza kakhulu umkankosi ukuthi ngibe khona kulo mkhosi omkhulu kangaka. Ngiphakamise mina beSilo abatwana abangobaba bami, ngibonge futhi nakubatwana abangomkhulu bami, ngibonge kubatwana abangabafowethu abakhona phakathi kwethu, umntwana uBambindlovu, umntwana uSime ngaye, umntwana wakwaLinduzulu, umntwana uMkelile nomntwana ubizwe ekhaya. Ngithokoza kakhulu nina beSilo ukuthi ngiphakamise futhi indlunkulu egane obaba bami. Nina beSilo, ngiyathokoza ndlunkulu ukuthi nikhona, sibambisene. Ngithokoze kakhulu kuyo indlunkulu, abatwana abangamele lo muzi esikuwo namhlanje. Ndabezitha, ngiyazi ukuthi nisebenze kangakanani ukuthi lo msebenzi ugcine wenzekile lapha ekhaya, nibambisene noNdunankulu, ingakho kukuhle kunjena nje namhlanje. Okwami kuwukuthi ngihalalise futhi ngibonge kakhulu umsebenzi omuhle kangaka enithe nawenza wayimpumelelo ekugcineni. Ngiphinde futhi ngibonge, sengiya ngasohlelweni lwami, ngibingelele Ndlunkulu kaMayisela, mkami, ngiyathokoza sihlezi sibambisene nawe. Ngize nasohlelweni lukahulumeni, ngithokoze ukuba khona phakathi kwethu ungqongqoshe wamaphoyisa, ubaba uBheki Cele Magayi, nawe igalelo lakho namhlanje likhulu kakhulu futhi liyabonakala lapha ekhaya, nesizwe sonke siyabona.